bafowethu nani bodadewethu, namhlanje ngifisa sibheke ukuthi yini i-forex or yini i-forex trading online noma isuke lapha. Okay, i-forex bafowethu ila khona osuke ukwazi khona ukuzenzela imali online, ila khona osuke ucheck-a amazwe awu-2 ukuthi akhompyutha kanjani emarketing. If uyabona ukuthi izothile namhlanje ngathi liyahluleka, uyangena uthi sell. Uma ubona ukuthi okay mhlawumbe lila linamandla, uyangena uthi buy. Lento isukela kuphi? Isukela kwi-trading noma kwezohwebo. Amazwe ayadingana wonke emhlabeni, ayadayiselana, amanye ayathenga. Kunendawo ebizwa ukuthi is a global market, la amazwe ayinhlanganisela khona ukuthi yonke into ayenza mana uhwebo. Kune system lapho ethatha yonke information noma erekhoda yonke information and then ihambe iyogcina leyo information. Like i-South Africa ithatha igold yokudayisa phesheya, maybe Brazil, maybe France. So there's a place, it's a global marketplace, is recording anything what's happening in the world about trading online or exchanging, exposing those things. Okay, into eyenzakalayo la le system lena irecorda lena ithatha yonke le information le izoyiveza emafonini ethu, izoyiveza kuma laptop ethu. Wena as a trader online, wena ukhuluma nefoni yakho ne chat lakho na yonke into ubuka la efonini na laptop yakho. Ukhumbule ukuthi abanye abantu basuke besebenza live. Uma ungahamba futhi uye emayini uye kuphi uzowafica abantu besebenza. Yonke lo action oyenzeka lapho noma lo movement eyenzeka lapho noma lokho kudayiselana okwenzeka lapho noma lokho kuthenga okwenzeka lapho, le global marketplace iya recorda any information or anything happening in the world about trading. So wena as a trader uzobona la efonini yakho ukuthi okay ezweni ethile namhlanje umnotho awuhambi kahle, ezweni ethile namhlanje umnotho uright. Uphinde futhi kunane app ebizwa nge-investing.com okwazi ukuthi ucheck khona indaba zamazwe ukuthi kwenzakalani emazweni, iliphi izwe elehlile, iliphi izwe elingcono noma eligainile namhlanje, noma izwe elithile liplane ukwenzana namhlanje, liplane ukudayisa ini, lidayisele obani ngasiphi isikhathi, kuvezwa yonke into. So i-forex engakusho nje bafethu iyafana nesitoro sangakini, because uyahamba uyothenga esitoro naso siyahamba siyothenga sibuye siyodayisela wena. Uthi yabo crazy ke ne-forex kwenziwa i-exchange, that's why kuthiwa foreign exchange. Remember, foreign umuntu osuke esuka ngaphandle kwaleyo ndawo noma kwaleyo country noma angazi ngabiza kanjani na, kodwa uyazi ukuthi foreign into kanjani. So that's why kuthiwa foreign exchange, kusuke kwenziwa ama-exchange. Njengoba ngeke ngichaze ngathi nawe esitoro sangakini, isitoro siyahamba siyo-order, siyathenga ngile sikhathi si-order, siyabuya futhi siyadayisa, sifuna ukwenza inzuzo ngawe. Same thing ke ne-market namazwe. Ingakho ke kuthiwa alikwazi izwe ukutrader lilodwa, kufuna libe against elinye kuze bakwazi ukubuka iminotho yakhona ukuthi imuphi right, imuphi ongekho right. Mangikhuluma ngobright nongekho right, khona osuku unamandla, khona osuku uweak ngalelo suku lolo. Nokunye engakuveza futhi noma ngichaze nje ukuthi i-markets bafethu zilula ngendlela nje esimanga, ukuthi wena ufuna understand sikwenzalana, nanokuthi ufuna wazi ukuthi wena uma utrader online akufani nomuntu osuke equkula i-something live like lapha emkhunjini kumahaba, mhlawumbe uyathatha something ufaka emotweni noma etrakini. Cha, wento yenza yonke into eyenzakalayo uyibuka la efonini yakho, ubuka indaba, ubuka i-MT4 yakho, MT5 yakho. Ngisazochaza futhi kwenye video ukuthi yini MT4, MT5 isetshenziswa kanjani uma utrader online. Okumnandi nge-forex bafethu engakusho nje sengivalelisa, i-forex imnandi ngokuthi uyakwazi ukwenza imali either up or down. Iyanyuka uyakwazi ukwenza imali, iyehla uyakwazi ukwenza imali. Kodwa engizochaza ukuthi ufuna wazi ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi kwenzeke leyo nto ngaleso sikhathi. Ngiyabonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu. Ngiyacela bafethu ukuthi ni-subscribe lapha kwi-channel yami. Ngiyabonga.